Uyazibuza abanye abantu benza ngani? Ufunde nabo, usebenza nabo, baphila impilo ephezulu. Impilo kubo ilula. Kuwena kulikhuni konke. Kunemfihlo ethile. Isithwalo senyoka. Manje khohla okunye. Ikhona inyoka yemali. Ibeke endlini yodwa ikwenzele izimanga. Futhi le kaBabu Dokotela ayinabungozi. Siyatholakala eNedbank House eThekwini noma sishayele ku 082 459 1816 noma ku 076 55 58577. uBabu Dokotela indlondlo kwezokwelapha. Siyabingelela ubingelela Babu Dokotela Babu Wesizwe Babu Jabulile umfana umdletshe ekhehla umlungu namhlanje sinenzele video siseThekwini ekhoneni la Queen Street no Albert Street eBilidi kuthiwa eNedbank House building. Siyabonga mabandla mjukwane kandaba uzuleke emondlela ezimhlophe sekuphinde kwaba iliyo ndaba sinale ndoda enkulu uBabu Dokotela umfoka amancingisa umfana omuhle njengekhehla lomlungu uthi namhlanje ufuna ukukhuluma ngoMalala WEZITHA kodwa ke singafika lapho Dokotela khona lokho wayeshuthi ke intsha namhlanje kumele ifunde ukwenza imithi kungabasiza lokho ukhuluma ngalo khuluma ngokuthakatha mangeke lapha ithini indaba uBabu Dokotela Wesizwe baba muhle nje kanti uyayifanele ekhehla lomlungu yabona intsha yethu incishwe ngamabomu ulwazi elidingayo. Believe you me, incishwe ngamabomu ulwazi oludingayo. Uyayibona inhlaba le alu yeah uyakwazi ukuyithatha uphiso wawadwa wakhona ongaka umuse uyayusika ngaphezulu keep iskin lesingaphezulu esi green umuse ukhipha lento gel okuyiyona alu gel le uyakwazi ukukhipha le yanto le ngifundisa umuntu omusha khiphe la gel uyibeke eceleni yabo ungithathele inhlaba mhlawumbe ize ku-follow ukhipha lesa slide lesa slime leso usikhiphe sonke usibeke eceleni kuzosala le nto nje sicele musu uye Herbal shop uyothenga into ekuthiwa i-rosemary herbal tea. It's just a rosemary, it's more like it's just a herbal tea. Uthenge lento musu usuyayibilisa, you understand? Uyibilise lento mise sibilile musu ukhipha uyayicwenga kusala amanzi mase salela amanzi musu uthatha le gel le uyihlanze nalamanzi uyifake kwi-blender umese uyiblenda ke lento le izoblendeka lento blendeke imise ihlangane musu uyifake ebhodleleni musu uyinika umuntu othi unengwevu ekhanda grey hair unenwele ezingamile udlenda akayirabhe ekhanda twice a week zoshintsha inwele zibe emnyama kuzomila inwele ezimnyama akuyona product le lento ayidingi amadlozi ayidingi impepho erabile nje kuphela yabo lento iyasitshengisa ukuthi we as izinyanga we've been severely suppressed to express i-wealth ekhona kwa herbal medicine. Herbal medicine it's whereby sinazo zonke izinto siyakwazi ukuthatha amatshe asemfuleni just amatshe asemfuleni mase sithathe ubulongwe benkomo yabo sithatha amatshe asemfuleni sithatha ubulongwe benkomo siwabhekle mase la matshe lawa siwagqiba la egcekeni wena ozayo ubona imfuyo inkomo eziningi endleleni isimanga ugcina ungezanga kulomuzi uthi inkomo zidedele esibayeni umuthi loyo uthi ukuvimba ubugebengu bungabi khona ekhaya yabo lezi zinto lezi azidingi ukuthi mhlambe uzuyokwenza into ukuthi uzokwenza into ukuthi zisuke zisobala ngendlela eyisimanga but we are asinaso isikhathi sokuthi intsha seyifundisele ukuthi no iyekeni lento enenzayo vese ayizonisiza ngalutho sine challenge yokuthwetshulwa kwabantu ingane abazokuthwebula uyayibona intambo kagesi le esuke izongena kwakhe ekhaya isuka lapha esixhobeni ethi uma uchophe nje engaka wayifaka esikhwameni sesengane yakhe esikole wayithungela nje khona ingane ayizonaka isikhwama leso siphendula ukuthungele khona ukuthi uyishiye kanjalo lo ntambo awusoze wakwazi ukumthwebula lo muntu akwazi ukumthwebula awukwazi ukumthumela isilwane awukwazi ukumshaya ngezulu ntambo kagesi nje lo ntambo nje kagesi nje u-earth phelile nje phela itsina abantu abathwethula ko Eastern Cape and umuntu manje aqhamuke senomlingi ethi hayi mina nginento ukuthi angathwethula le ntambo lena useyigoqena ngendwangu ethize sekunika nje awuhlukana nentambo ihlala emotweni lento kanti ile ntambo nje kagesi lena ngizama ukuveza ukuthi if singafundisa kahle izingane zethu izinto believe you me
impilo yeyazo ingashintsha neyethu ingashintsha no government angaqala akuphi ube nabantu abaphuma kwi drug dependence ngokuthi masebe nezinto abazenzayo. Yabona nje bakithi unengane edaka utshwala. Ngane nje edaka utshwala la ekhaya, unengane edla izidakamizwa la ekhaya. Kunamakokoroshi ohlezi wafutha ngedumu nje. Uyazi lama kokoroshi siyazukisa ngomuntu idakamizwa. Iwunga lidamu nya. Utshwala ngakaphinda kucabange. Sithathe lama kokoroshi siwahlanze nomuthi. Lama kokoroshi wena lawo ongafuni. Hayi bakithi ngeke. Babu Dokotela wabesiza bawujabule mfana nje muhle njengekhehla umlungu. Yabona lapha kudlala khona ingane. La kade idlala khona ingane idlala yosimacaba iyani. Siyakwazi ukuthatha le yanhlabathi leyana. Le yanhlabathi lena uma usufuna umuntu akhohle wena uthatha imali yakhe. Siyayisebenzisa le yanhlabathi ugeze ngayo. Akaphinda kufonele. Akaphinde akufonele. Ngaphandle Angithi ingane idlala zikhohlwe. Zidlala la. Sikhohliwe bedla. Nindlala yonke indawo nina niyacolisa. Sezikhohliwe bedlala lapha. Futhi azena ndaba naleyo nto lezo. Indawo kade iyi-right ngayo indlela esimanga. Azena ndaba sezodlala komunye umuzi. Because usuke sithathe le yanhlabathi-ke. Le yanhlabathi yenza umuntu abe isidomu. Mese sithi cishe ngaphandle. Babu Dokotela iy'ngane zethu asizifundiseni imithi. Uhulumeni akasupport akayithathe le-initiative. Ama-institute abayithathe serious le nto. Because we can help people. Sibe nengane efunda ukuchazela abantu amaphupho. Uphuphe ngilunywa ibhubesi, ngiphuphe ngihamba nebhubesi, ngiphuphe Babu Dokotela ngazi nje ngiphuphe ngijahwa amaphoyisa engidubula. Akujahwa amaphoyisa, it's beautiful. It is beautiful, especially in uniform. Ephethe ibhamu, isibhamu stand for number 7. Inhlamvu stand for number 2. And then sekuyicode lo soyitholile. 7 and 2 inamba la ngaqala usuyi-understand inamba zenhlanhla lezi. Amaphoyisa ayinhlanhla holistically. Awudinga ukuthi ibhubesi liyinhlanhla enkulu kwebhubesi. Ingwe iyinhlanhla enkulu, imambe ehlaza imba iyinhlanhla enkulu. Start to be bad musuphupha izinja, sekuse that is bad. Suphupha imambe emnyama, sekuphupha amasosha, that is bad. Siyadinga ukuthi sibe nengane sozifundisa zikwazi uku-understandisa abantu amaphupho. Handreading ingane zethu ufuna zifunde lonto. Kunomuntu okamthola edabukise ebaqhake ngisho edlathini kodwa uno-W esandleni. Uno-W you can do something. Babu Dokotela bawusiza bojabule siyabonga. Asibonga Dokotela. Hey my dad. Dokotela kunale combination esambatho sedlozi esihambisana nevulanzela. Kwenzakalani la? Ivulandlela isembatho sedlozi. Lokho hambo sinika umuntu ngo-5,000. Into yokuthatha idlozi ulibeke kuwena but idlozi eli-clean. Lana uthatha idlozi ugeza ngalomuthi 2 days kuphela. Uzodinga inkukhu emhlophe uma usenza le mithi ikakhulukazi ivulandlela. Ngesikhathi ugeza ngalo ngicela uthole inkukhu emhlophe ungayinqumi inkwintsha umqala kanje uma usukhipha inyongo uyifaka phakathi uma usuyageza. Uma usuzogeza ngesembatho sedlozi uma uqashile ungagezele ekhaya ngoba awuzokwazi ukuhlambulula idlozi labantu. Kuba le dlozi yalale sibongo lokho okusona. Phumela ngaphandle ugezela ngaphandle komuzi siyabonga. Siyabonga kakhulu Dokotela. Dokotela phambi kwakho lapho ngibona ikhandlela elibovu kanti ngisafuna ukubuza indaba enkulu ye-red candle ne-black salt. I-black salt mkhulu. Kwenzakalani? Hawo iqhelaza kakhulu lento. Kunalo muthi lo. Icomputer lishaya kuphela. Yabona sithatha lo muthi lo. Simnika umuntu ngo-500. Mase sithatha ikhandlela elibovu. Mase sithatha isibuko. Sisibeke kanje. Sithatha ikhandlela silibeke kanje. Mase sifake inalithi eziwu-3. Only 3. Ngoba sifuna ukuthi angafi but lento ayiswe. Siliyeke ikhandlela mase likubase kanje. Ikhandlela sithatha lo muthi lo. Siwuthela la ngaphezulu sithi njengamanje ngithi sibanibana kube ukuthi nokuthi kuwena. Sithathe masukhoshe sukhwife lana. Siwutshele ngikutshela igama layo limfihlalo ukuthi uba igama lakho ngoba ngeke ngikwazi lisho lana. Usho ukuthi sibanibana ngithi hambe kwesibanibana ungenzela ukuthi nokuthi ngifuna ngakuthola ukuphumula. Lento le iyanqo. Uma ufuna shawe stroke ufake inalithi ezo7. Ufake inalithi ezo7 musu yaliyeka likhanya lize licishe. Mekhonta ishansa ukuqhuma isibuka ayizi kuwena leyo nto leyo. Mase ke uthatha iblack salt ugila izimanga uqhelaza kakhulu ngeblack salt.
I-black salt ke wena uzochela ngayo ke ekhaya ngamanzi abilile uyifaka ispirit uxosha kwasana isilwane ekhaya hayi mkhulu hayi Babu Dokotela bawusizibojabule siyabonga Siyabonga. i-black salt ku-200 rand lokhu ku-500 Babu Dokotela siyabonga Asibonga Dokotela. Sugars umna kwenu ne red candle obanda fanele baxatshaniswe manje. aphela unumber 1 loyo Xabanisa abantu. ayi unumber 1 kakhulu uzothatha angithi uyamazi vese lo muntu wesifazana ukumisa kabe endodeni ukhanyisa lekhandlela elimusu hloma inalithi ezu3 hayi ezu7 angifuni kufa abantu azibe u3 inalithi umusu uthatha lo muntu uthele ngapha uthi ngithi usibani bani benosibani bani abaxabane banukelani bangaphinda babhekana umusu uyalikhwifa ulikhotsha ulikhwife lize ligcishele hayi ngeke emkhulu lento i-computer yezichitho le umusu uthatha ke umna wethu ugcoba la ugcoba enkambeni ugcoba lapha la ngeke ngisho khona mise niyalala no boyfriend isidume zidume lento nje sithakathanga amabomu futhi nathi sisazukwenza kanjani ngoba lento iyasho ukuthi ikhona ne degree khona siyabonga Umanzini ke wathi unendaba afuna ukusikhuluma Dokotela. Angano mangathwala nefonini hayi labantu abafanele batholwe bekhokhile awu madoda. uthi ngifona sathi angamthola ngisave imali yakhe Babu Dokotela ngicela ungikhulumishe nomkhulu uManzini. Yebo baba. Sike sazama ukubheka wathola ukuthi ulishile lelizwe waphumela ngaphandle. Ubuye uphetheni la duwe khona mkhulu? Cha phela baba uma hlezi ndawonye uyindoda noma uyinyanga awukwazi ukuthi kube kahle ngoba abantu bazothi nabefike nje ngokwezingane zakho mayifika ingane ekseni aphosini kwakho lutho. So masiphuma siphumela abantu silandini imithi ezehlukile kunalezi abayijwayele njengamanje umuthi ohlule kakhulu sinomuthi okumchaba umuntu ngaphandle kwebhubhu uhlala egazini wenza into ayifunayo sinomuthi okumjova umuntu njengomjovo uhlala egazini wenza into ayifunayo isayithi ibhubhu sakubaphe into ethile kodwa sifaka umuthi egazini lomuntu wenzeka izinto. Abantu mebengafuna ukuza lapha kuwena mkhulu unalo ibhodi elibhale ukuthi ulaphani mhlawumbe uzobuza ubona ngebhodi asinalo ibhodi waba njengobuzwa nje lezima ngesikhuluma nazo sikhuluma ngento ethi umuntu uyena ofanele agcine thina la siyakhona ukuphi nendawo seStenga ukuphi nendawo eStenga mkhulu iStenga sikhulu Stenga ngasedanela baba mungasedanele sokuthola kanjani thina mise sedanele emshini ngashukela inamba kuphela umuntu angayifuna kulo muntu osike emyalela amnikeze inamba afone inamba esinayo ileti 082 53 427 mkhulu ngemvumo yakho nje kunomuntu ozofika lapho kanti mhlambe usuka ePulukwane ngeke akwazi ukuphinda emuva same time ikhona iBnB eseduzane noma umakhelwane abangasiza umuntu ukuthi alale noma wena kwakho indlu ingakanani ungakwazi ukulalisa umuntu noma kwenza kanjani kehle akhona ama-BnB awu2 wala ekhaya ulala lapho umuntu mayithanda yolala kuwona kuya ngokuthi umuntu ufuna ukulala kuphi inyanga neBnB ikhona inyanga neBnB noma uthunyiwe nama ngazi kwenzeka kanjani Babu Dokotela ake sibonga kakhulu sinike inamba khehle 082 53 22 427 sibonga kakhulu bonga Babu Dokotela babesizwe bawujabulisa siyathobeka Siyabonga Babu kakhulu. Dokotela siyabonga Kuba Manzini. Babu Dokotela abantu bavamile ukusebenzisa isihlahla for umthunzi wokuphumula. Akubona bonke abantu abathenga amagazebo. Gazebo yabiza bayele esihlahleni. And ke to contrary ukhona nomuntu osetshenziswayo ezomthunzi wokuphumula ejethu nabangani kan lutho bazo distressa ngaye. ya iyaqalaza lento mkhulu Yeah. kune boyfriend onayo njengamanje sisiwami ikusebenzisa njenge shelter because unemoto ile moto yakhe le moto yakhe iyamsiza ukwenza izinto zakhe azothi meselungelo wena kudambe
ishayise eClermont akufonela athi imoto ishayisile uthi awuko kuthe uyothenga ugwayi athi kodwa imoto ishayisile ngicela ungibizele ambulance phela ulimele manje yena imoto ishayisile futhi uma iphuma esibhedlela uyakubo ngoba wena lento obunayo usenayo ngifuna wazi ukuthi kunabantu onabo manje empilweni you call them your friends but beza kuwena njengesihlahla beze umthunzini esihlahla utho semnandini sinana umango kunana induni uthi uhlele esihlahleni ubudla something futhi kunabantu abeze kuwena and they eat something from you when it get finished ihlahla siphelelwa amafruit siphelelwa amagatsha umthunzi senawo bashiya ihlahla and bashiye mesebuza abantu bethi sasithini ngalabantu bakho kodwa engifuna ukwazi ukuthi ihlahla ngesikhathi kuphela amagatsha kuphela amaqabunga kuzophela amafruit into esisala nawo zezimpande because amanzi amaningi siwagcina empandeni and ziyamila futhi izinto amila futhi amaqabunga bengasekho lanto ade bethamele khona bangasekho engisho ukuthi ngifuna ukuthi wazi ukuthi these people so that you are surrounding yourself ngabo funa uzibuza ukuthi wena uyini kubona what are they eating from you badla indoni badlani badla umango khona into abayidlayo la kuwena ozorealize mase kuphele yona uma ngingena ubusika kuwa amaqaphu ngabazobe bekuphi lento ngifuna ukuthi uyifile and uyiphile ukuthi uzibuze ukuthi why Babu Dokotela ngaze ngihlangane nayamba nabangani bakhe always alone in a car or with his wife or ingane yakhe it because labantu abazothamela umthunzi kwami angibadingi mina nginempande engidepende kuzona ukuthi izona ezongidonsela amanzi ziwalethe emaqabungeni amaqabunga akwazi uthathela ithelo and then refuse labantu balode eduze kwakho rather keep your roots and your foundation siyabonga uMalala WEZITHA ake uthi fahla sesibaleka uMalala WEZITHA into esikugcaba ngayo sikugcabela ukuthi isitha esikufunayo uma sisekulalela endleleni sifike silale lapho uma zifike ekhaya zizokunyonyobela egcekeni zifike zicuthe ukuthi uma uphuma ngemoto uzophumela kuzona uyifice zilele egarage lo muthi ke sikucabe ekhanda ingcabe ezo9 ezimise kwe-pyramid ukuthi umuntu okulandelayo angakutholi Babu Dokotela babwesizwe bojabulile ufika umvusa yena umtshela bafana makulalwa kanje ngena endlini benifuna ukulala nilale nisuka kuphi nithunywe ubani unike malini ikhala impama Babu Dokotela babwesizwe bojabulile mfana umhleje ekhehle no siyabonga mbokela ekhaya alibe mnandi usuku thank you very much siyabonga Uyazibuza abanye abantu benza ngani ufunde nabo usebenza nabo baphila impilo ephezulu impilo kubo ilula kuwena kulikhuni konke kunemfihlo ethile isithwalo senyoka manje khohla okunye ikhona inyoka yemali ibeke endlini yodwa ikwenzele izimanga futhi le kaBabu Dokotela ayinabungozi siyatholakala eNedbank House eThekwini noma sishayele ku 082 459 1816 noma ku 076 55 58577 uBabu Dokotela indlondlo kwezokwelapha